ekugcineni ngabe sikude noNkulunkulu kodwa sibanjwe ukuba leli cebo uThixo alibeke kuwe awukali understand. And even people who are near you, they can see that God has put something on you as a young girl, but when you understand, you will doubt. Hallelujah. Bahamba bonke bangumndeni baphelele akunasingwe eBethlehem bezwile ukuthi kwaMowabi ukhona ukudla. KwaMowabi isizwe sinjani? Siyasikhumbula ukuthi isizwe sakaMowabi ile sazalwa ilabantwana baLoti lamantombazana amabili abambe ubaba wabo alala ngoba intombazana mase nemadoubt endleleni ilala noma nobani izenzela izinto kanti being girls asizenzeli. It was a cursed nation. Sizwe siqale kusiwe. Ufika laphaya Nahum nomyeni wakhe nabafana bakhe ababili uMahloni noKhiliyoni. Ngesi-Israyeli Israyeli abengashadi nomuntu wezizwe. Kodwa njengoba bebahleli laphaya bashada lamantombazana kaMowabi. Omunye uOpa, omunye uRuth. Maungabuka ifana nempilo yakho uhlangana nabunzima iminyaka being a girl, but when you give a testimony ungambulela uThixo ngo5 minutes. Ngisho inhlupheko yabo 30 years ungayibulela nga5 minutes ngoba ulungile uThixo. Ayulungile. Ayulungile. Ulungile. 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 Chapter 1 we tata from verse 1 ayibeke ku6 kwangathi into encane ku5 into yeminyaka bahlala iminyaka umyeni washona abafana bashada nabo labafana bashona washiyeka uNahum ngoba istaring asifi bakhayana hayi istaring sona asifi. Makusafika ama-TV uyakhumbula musi besihlala sihlalela i-TV kushaye wo2 wo3 ekseni sibukela nayo indoda nayo nangabe uzalwe manje uzohamba uyoyigugula uzoyithola uRambo. Bakhona bamazi uRambo simbone ku-TV steering lesa bebamfuna uRambo bamfune bamzingele bafike babombe indlu bayidubule bafe bonke abantu naye bamdubule babesho ukuthi bambulele aphume amasoja mase kaphumile amasoja uyombona uRambo aphuma phansi entuthwini. Hey thina siphuma phansi entuthwini siyaphuma uyaphuma uNahum kuverse 6 uthi kungcono kulabo kuOpa noRuth uthi kungcono sibiyele eBethlehem ngizwile ukuthi kukhona sinkwa akawubuke makho uthi emakhi la ukhona khona la kuJesu seBethlehem usesinkweni. Hey sisesinkweni man sisesinkweni sinesinkwa noma singanalutho noma okuphathekayo abantu bakhona ukubona kulomhlaba lo uqualify ukuphila ngoba kunezinto eziphathekayo abantu abasibonayo but in our God we can live noma singananto as long sino Yesu. Kungako umuzwa hlabela athi ngicebile hekakhulu
licabile licabile cabile kakhulu ngaJesu ekimi. Hallelujah. Cabile ha khayanda kungenzeka unanto but ucabile nxa uJesu. Bahlabele next year, last year bahlabela abantu bathi nxa nginawe ngiphelele ndanelisiwe uyiko konke empilweni Jehova uyiko empilweni Jehova uyiko konke. Pho imnandi impilo yentombazana noma ilale ebhedini yayo ayichanelwa ukuthi ilala kanjani. Noma ingalala ibheke ngapha ibhede yakho yonke angini anelisiwe kuwe uJesu uyiko konke wena uyiko konke. Yes Lord uyiko konke uyiko konke Jesu uyiko empilweni yami Jehova. Aphinde athi lo muntu angishoti ngalutho, angishoti. Awutshela emakho uthi emakho ungibona nje angishoti, angishoti. Bayeke baku-andamane bakujongele phansi njengoba uyintombazana wena uphelele awushoti ngalutho. Awushoti Shikayanda. Hey awushoti man, awushoti shoti. Uthi kungcono sibuyele eBethlehem. Abomama esikhona this morning, lempilo yokukholwa kufuneka siyiphile singadlali inkonzo. Lezi ntombi lezi mazibuka omama zithi mali khona ivangeli, I want to be like this mother. Ngibuye ngimedlule ngoba intombi vele iyamedlula umuntu ongumama. Hallelujah. Ungababhekeli phansi laba, they can pray yo. Shamantombazana, they pray. Bayathandaza. Bayiqala ke indlela yokuya eBethlehem. Ngoba into esihluphe kakhulu ile ndlela. Ile ndlela. Hayi indlela. Ifuna le ndlela mawuyingena uthi Nkosi ngeke ngikhona ngedwa wena mnikazi wendlela. Hey kunemnikazi wendlela. Bathi mabahamba uyema uNahum uthi ngcono nijike nibuyele emakini.
nisesebasha nihambe niyoshada bayakhala ngifuna uyizwe lapha sifunde khona sizofika manje washo kwesibili lo omunye uOpa wajika emantombazana kulendlela esikuyo lendlela yenzelwe abangcwele sisho lendlela lena lendlela yenzelwe abangcwele abasendleleni yenkosi ikhona indlela ephakemeyo indlela engenalusizi yona iyakhanya ifana nemini sihambe endleleni yenkosi le ndlela iyakhanya noma kumnyama le ndlela waye uNahuma ufuna ahambe phambili ukuthi uyayazi le ndlela yokubuyela eBethlehem bosisa abadala abakhulile hambani kahle sisinomathemba kule ndlela sisinsiki hambani kule ndlela ayeza ama teenager afuna kubona ukuthi kuhanjwa kanjani kule ndlela akujolwa kule ndlela akuphathwana bese uyasimela la hayi kulandela le akuphilwa noma kanjani kunemthetho wakhona uma sekamncenga lo Ruth lo uthi jika uthi ungangincengi nokuncenga lapha kufuneka intombi engeke ize incengwe uthi lapha uyakhona ngiyakhona uNkulunkulu wakho yoba nguNkulunkulu wami haleluya bafika ke kuvunwa esikhathi esifanele mabaqhamuka bonke abantu bayenyakaza bomuzi bathi nje nguye uNahum loya ngoba the name Nahum besho uthi pleasant uthi ningasangibizi ngokuba nginguNahum nibothi ngumara ngizothi intombi yami le mara okuyo ayikho permanent i-temporal mara hallelujah your bitter situation asikho permanent sona siyashaya ngalendlela sishaya ngayo senza ngathi si permanent asikho permanent si temporal sebafikile eBethlehem bathi ubuya nabani uze uthi ngihambe ngigcwele kodwa ngibuya ngize athi Isaiah 49 verse 4 uthi I have said to myself I have labored in vain ngisebenzele ize uke wafika lapha ufila as if wonke umsebenzi wakho ubelize uthi God will never labor in vain awukho umsebenzi oyize lokukholwa nje kwakho kukodwa kunevelu kuNkulunkulu kubamba izinto eziningi lapha ekhaya uhlala khona kubamba into eziningi ebandleni okulo bathi ubuye nabani akabuyanga nemyeni nabantwana bathi ubuye nentombazana yakwaMoab kungena intombazana yakwaMoab ingena eBethlehem iyohlangana nemaJuda intombazana yakwaMoab babona intombazana yakwaMoab but intombazana ethwele icebo likaNkulunkulu cebo likaNkulunkulu
noma unayiphi level uyintombazana angeke livinjwe. Kunecebo leliNkulunkulu alibekile ngawe. Forget about the past. God wants to create new things in your life. Forget about the past. Umuntu owazi amasimu akaMoab, owazi amasimu akwaJuda eseBethlehem, uNahum. Kodwa uNahum akayingeni yokuhamba yokhothoza. Kukhuluma intombazana yakwaMoab. Intombazana khuluma. Khuluma izinto ezingekho uzenze zibe khona. Speak. Khuluma. Ukhuluma amasimu angawazi. Uthi kungcono ngiye emasimini ngiyokhothoza. Hey. Ukuhlala kwaRuth naNahum sekushintshe nelanguage yakhe. And Ruth the Moabites said to Nahum, "Let me go to the field and cling among the ears of grain. After him in whose sight I shall find favor." Sekunemagama abo favor manje. Sekangene awukwala nabantu befavor ungabi nefavor. Sawukhuluma kwangathi ngiyambona uRuth uthi ukusuka kwethu kwaMoab sizofika la. Umuso ngaka umusa. Njengoba ngimbonile umyeni wakhe ashona le angcwatshwa naye ngabe wafa kodwa baphuma. Ngamanye amagama uNahum wayelande lo Ruth lo. Kunabantu abalandile. Kunabantu abathwele obatetile obamemile. Angeke basho bathi sikhonza ngenxa usikujongile sisilomapha. Bathi labantu bathwele lamqolo wakho. Ngizobalekela kuwe. Thembale nentalo yo. Sizoba Thembe uthi ngiyahamba ngiyokhothoza. Mayandarabasanda kuloyo angizofumana umusa. Shakayanda. Themba entalo. Into eyenzele nkonzo ize ibe khona namhla uJesu uNkulunkulu umoya ingcwele. But the founder babebhengu wavuma kuyokhothoza. Ngizobaleke. Wakhothoza waze wafika nekolakithi lemashangeni ayokhothoza umphefemulo. Wakhothoza. Njengoba khulume ngomusa nje balimile bonke abantu bakwaJuda kodwa uNkulunkulu wamurelocate bakhayanda
wamrelocate. May God relocate you this morning. Nakuleya nsimu bebakhona abavuni kodwa akazange angene kuyo. Wafika wathi gqi ensimini waqala wakhothoza. Kule nsimu esikuyo le kuyakhothozwa. Kuyakhothozwa. Ukhothoze ufake konke enhlizweni. Kuyakhothozwa la. Kule simo esikuyo siyakhothoza ngomthandazo. Siyakhothoza ngefasting. Siyakhothoza ngeworship. Siyakhothoza ngokukholwa. Siyakhothoza. Emini wafika umnikazi wensimu. Nakule nsimo esikuyo lena inemnikazi. Kunemnikazi walensimu shikayanda. Kunemnikazi walensimu khothoza. Kunemnikazi. Uthi makafika uyababulisa laba bekabaqashile. Uthi uNkulunkulu makabe nani. Bathi naye uNkulunkulu akakubusise. Makaqedile ngabo wabesemehlo akhe ayabheka. Kwangathi abengakubheka nawe ekseni uSamandla khona kubheka. Uthe yakabani leya ntombazana. La. Eyakabani leya ntombazana. Uthi lophethe abavuni intombazana yakwaMoab. Intombazana yakwaMoab ingene emasimini akwaBoaz. Intombazana yakwaMoab ingenile seyingene emasimini. Uyayibiza uBoaz uthi lalela wena ntombazana ungesabi labafana abonke bayaliwe. Ngitomemetela kule nkonzo yemagirls abafana bakulomzi bayaliwe. Namadoda akulomzi lo ayaliwe. Awawathinti lamantombazana lawa. Awawa-abuse lamantombazana lawa. Ngizomemezela eBoda. Ngizomemezela umhlaba wonke ukuthi abafana balenkonzo yase-Assemblies of God, amadoda akulenkonzo le bakhayanda ayaliwe awathinti lamantombazana. Keep abantu kuYesu. Akusiliqhawa leli. Position. Asikho eqhaweni apha. Watch which field they reap and follow them. May God heal you. Akakuphilise.
ilensizwa leya enga-understandanga ukuthi and when you are thirsty, go to the vessels and drink. Then she fell on her face, bowing to the notice you. Iyazibona ukuthi ngaphandle kokuba ngiye ensimini afike umnikazi wensima angibone akusuku morning. May the Lord notice you. May the Lord, uyabona ma unotiswa uNkulunkulu akufani na ma unotiswe ngabantu. May the Lord notice you. Abanye uThixo ukwawoba notice but ingaki wangaboni ukuthi mina does notice me. Hallelujah. Cela kuyothandaza ekseni. Nalabathi baba ngiyabonga. Hey, uRuth uyakhuluma monethuba ekhaya uzifundele. Uthi bengingubani lo ngafika mina under the shadow of his wings. Hey, uRuth one uthi bengingubani lengafike ngikhosele phansi kwemaphiko. Under the shadow of his wings. Hallelujah. Under the shadow of his wings. AbaRuthi labo ngabajonga bayavela kuMatthew chapter 1. AbaRuthi laba bayavela. AbakwaMoab bayavela. Uthi owazala uObed. uObed wazala uJese. uJese wazala uDavide. Kungenzeka manje ayicaci into yakho but ikhona into oyakhayo. Khona into awe ayibonakali manje but there is a lineage shakayanda that you are living. Even in your family you are living a lineage. Sayo umusunga yago mangali benigumani
Sogaka. Omangalisayo. Yendingubani. Hey, hallelujah! Oh Baba. Oh Baba. Hey. Lo mzi unomnikazi wawo. Hey, akuthi kuyo inomnikazi wayo. Ayafikile kuyashuka. Kutshintsha atmosphere. Obukhona. Sinento evayo xekho. Siyaconnectwa xekho. Bohazi wala. Owalapha akavizithi kodwa ngumhlali walapha. Sihlala naye. Sizawuthandaza ngoku. Mhlambi zange wahlangana noBoaz. Ngoba bakhona abakhonza bengekahlangani naye. Ahlala for years umuntu engekahlangani naye. Kodwa ubuyele kuwo wenza introspection. Wakwahlangana noBoaz wala. Ngoba sohluka ngalonto yobukhona ehlangene naye. Asohluki ngamaterial things. But sohluka ngoba uhlangene noBoaz. Mhlawumbe isambe zakushaya izinto apha endleleni. Hayi njengomoya omhle. Ngathi inkosi ngisize. Siyathandaza ngo. Cela sime ngenyawo sonke. Oh. Ikhona into elapha endlini. Show. Cela ke sithandazeni sonke. Sikelela incekukazi yakho othethe ngayo. Khuluma imfihlakalo Eyashukile. Eyasezulwini. Siyabonga Jehova namani. UnguJehova ophilayo. Baba wethu ongcwele. Sifanele thina. Besingo